Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Thulasizwe Buthelezi ujube amathimba abhekele izinhlekelele nawezenhlalo ukweseka imindeni yabantu abayisishagalolunye ababulawe izigameko ezeyamene namakhaza esifundazweni ngoMgqibelo. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi Thulasizwe Buthelezi udlulise amazwi enduduzo kwimindeni yabantu abayisishagalolunye abadlule emhlabeni kule mpelasonto. Kwisigameko sokuqala kushone abantu abayisikhombisa eHenley Dam ePietermaritzburg ngoMgqibelo ebusuku ngenkathi belale bebase imbawula. Kwisigameko sesibili naso esenzeke ngoMgqibelo kuWard 71 eThekwini kushone abantu ababili ngenkathi kusha imijondolo kuWard 71. Ungqongqoshe udlulisa amazwi enduduzo kuyona yonke imindeni ethintekile kulezi zigameko waphinde futhi wathumela amathimba ezinhlekelele ukulekelela lemindeni kanye nokubambisana nenhlangano ezisebenzela umphakathi. Ungqongqoshe uxwayisa izakhamuzi ngobungozi bezimbawula, amagenerator kanye nogesi njengoba isifundazwe sibhekene namakhaza ashubisa umkantshwa.